njani I hope niyaphila la igama lomsintwana la eMelmont Town Hall sikwenzalana ngasi lama-artist lamaculo aseMelmont la ngapha nokuthi TV mfowethu igama lakho ubani usukaphi ngibingelele bafowethu igama lami nguVespower lesifiki name uVespower kodwa igama laziya bafowethu ayubanda isibongo kaDlamini bafowethu namhlanje sizile la sizothi nje ukuthi waqawaqa sibizile singamaciko ukuthi sizoyithola futhi siyiveza ngoba sifuna ukuyiveza masingamaciko asazisa yeah tshela mina ngaqawe lapho uqale nokucula abantwana lapha eMelmont uqale nokucula lapho yokuqala lapho yokuqala yasakhipana hayi apha album yami yokuqala bafuyabona ayihlali safunda grade 8 ashu grade 8 until now namanje kodwa cabanga lokho ukuvuma la ayikho nabona siyakhuthaza yabo izinto zakhona-ke vele zenzeka la eMelmont kodwa namhlanje azikho ey'nkingeni yabo kuthiwa sonke ngaza lapha eThumashoba kune-fashion bethu noma nibani umubelekile akekho nabelekile wenzani mashoba namhlanje usuke ekhaya kini uze la eMelmont kuthiwa kune-fashion mfethu uyazi nama-content fashion abathungi abaqavile nabo abaseqopheleni eliphezulu ya sephuzumile sazoyodlala njengamanje maqeda ukudlala letwana edlala phakathi amala siyongena emva kwayo igama lakhe uVespower cula hip hop hlala kuphi ethuba lethu thuba lethu Township. Chaya hip hop angazuzibone ingoma sakho ikhona futhi online